Hmm. Ah. Aha. I feel it's coming. I feel it's coming. I feel it's coming. I feel hayi ke kwenzeka exactly into ekade ngiyikhuluma kwenzeka yona exactly hayi ngiyinkunzi kodwa hayi ngiyinkunzi hayi abangiyeke hayi ngiyinkunzi malanga ngihamba ngedwa hayi abangiyeke hey Ncebo Ala la. hayi ngiyinkunzi kodwa Ncebo ngavele ngasho into avele yenzeka. Hawu. Usushonephi futhi manje? Hey. Ngikhona Hayi hey bese ngisathi ngisayisho bese into yavele yenzeka into ngisathi ayikho indlela abangazivimba ngayo ngaphandle kokusinqamula besicincisha inetwork besishaya i-dirty dealing with our content ayikho enye indlela abangazivimba ngayo ngoba asirejistile kwi-anybody asirejistile kwi-any authority so they did exactly that. hey, angiyazi lento. Sengigqoke imijivo yami. Sengize ngagqoka imijivo yami la. Hawu amandla okukhanya awamelani namandla obumnyama. Always when the light comes the darkness Hawu sengize perishes. ngagqoka into eyinzima la. Hey, kushuthi impela. Ngiyathemba ukuthi nalo bebambe network usehambile kodwa sikho-ke lapho-ke. Useyokhonza phambili. Hawu baba we fight forward ever backward never. Futhi sikubingelele sibonga ukuthi network isize yagcina isi-right. Ibingeke ngabe right ngijabula kabi mina menginama-challenge. Yila ngikwazi uku-explore kahle umqondo wami ngiza nama-solution. Yes. That's what I used to tell people. Ukuthi bathi abanye yabona njengalona engibambisene naye nje athi musukuhamba uyi-expose ku-social media uthi umuntu okuloyayo uma ekhona akanyusa amasokisi. Lento ikwenza ukuthi ube vulnerable. Ngithi mina no, I want a challenge. Life is boring now. I'm too comfortable. Can you bring some challenges? I want to solve them. Awu, impilo nje ukudalwa kwayo. Awu, before siqale i-topic yethu, khona i-point engizoliveza. Impilo ayikho into e-cruel njengempilo. Yazi ukuthi for everything that you consider as wena into enhle, yimbi leyo nto komunye umuntu. Le nto enhle kuwena yimbi komunye. Nembi komunye yinhle komunye. Okusho ukuthi leyo nto uma wenza into ngenza umzekelo. Uma ngenza into khona umuntu engimjabulisayo. Njengani na? Uma ngizigeza kujabula uma wami. Bese mina ngijabulisa ukuthi uma wami ujabulisa ukuthi ngizigeze mina. Kodwa bekugeza mina kodwa kwajabula umzali mina ngijabulisa ukuthi lento eyenziwe yimina ijabulisa umzali wami. So lento iyiphendula mishaya ngapha nangapha. It's a reciprocal. It's reciprocal. There's no paper with one side. Ithi lento mhla komunye umuntu empilweni yakhe kwashona umzali noma kwashona umuntu amthatha ngendlela ethile. Kuthiwa hawu lokho kwashona umakhe akagezwa wavanwa usikhotheni. Ukutshengisa ukuthi empilweni kwesinye isikhathi masenza izinto sizenzela abantu esibathandayo noma sizenziswa abantu esibathandayo kodwa sizenza kuthini uqobo lwethu. Usushonephi ke Nceko manje? Ngabe Nceko ifaka uSelsin. Useyakhona? Hayi awuthi ke ngiqhubeke ngiyibambe. Baseyakhona kodwa abantu. Ngoba phela mina ngujwayele uTikTok. Hayi ke awuthi ke ngiqhubeke nabakhona. Kwi-topic yanamhlanje ngenza kwethu entweni ebesizoxoxa ngayo. Benginesifiso ngaphambi kokuba siyiqale ngoba into
bengifisa ukuthi kulento esizoxoxa ngayo umuntu nomuntu, imizwa lento ekuthiwa imizwa siyithathe siyibeke eceleni. Ngiyazi ukuthi ikhona, sonke sinayo. Ngiyayiqala-ke mina into enje. Hawu, hey wemadoda, angiyazi futhi le nto. Where was the network stuck? Where did the network stuck, guys? Angazi-ke noma seyihlupha minani ngoba phela isivele yabhreka nje. Angazi noma seyihlupha minani. Mhlawumbe nami kumele ngigqoke yami imjiva manje yena. Mhlawumbe seyihlupha mina-ke manje network. Futhi ngisinde impela. Manje ngoba ivele yajama nje. Futhi isihlupha mina manje. Mina ngibonga ngithi wena inkinga ikumina. Nami kumele ngigqoke yami imjiva manje. Uyabonakala nawe uma umake-register nje la usebenzela khona bayakubona, bazolekelela nalaba bami kuzokhanya kube kude. Bengisasho-ke yeah, so before siqale itopic yanamhlanje bengisathi ngisenesifiso la kube nami nginebhodi nje la emva kwami, mhlawumbe ngizokucela nje usilekelele ngikuthume uma unayo into yokubhala kuleli lakho. Okokuqala engikufisayo sizobe sixoxa nje usho okushoyo nami ngisho ngikushoyo kule topic esizokhuluma ngayo. Okokuqala imizwa bengingajabula ukuthi siyithathe siyibeke eceleni imizwa ngoba sonke sinayo. Uyithathe nje imizwa yakho uyibeke eceleni, sixoxe nje umuntu asho into ayicabangayo noma akholelwa kuyona, uyabona. Uma ezwa okuhlukile kunalokho akwaziyo noma akholelwa kukona, akulalele ngomqondo wokufunda nokubona ukuthi uma omunye umuntu ekhetha leyo nto usuke ecabanga kanjani mhlawumbe, uyabo. So iphutha lokuqala nje imizwa eceleni, siyalalelana, akekho right akekho wrong, kodwa kusinikeza ithuba lokufunda. Sizobona lento yokuthi ekugcineni kahle kahle sihlukile kodwa sikhuluma ngento efanayo ngendlela ezingafani, ngoba umsebenzi we-religion ukusifundisa indlela yokuphila. I-religion is all about that. Indlela yokuphila. Wena uma uhlobo oluthile noma ukholelwa entweni ethile uzophila kanje. Nansi indlela yokuphila yalapho kuleyo nto oyikhethayo. Nobuthakathi buyi-religion, uyabona. Is-Muslim kunendlela kodwa ophila ngayo kuleyo religion osuke ukholelwa kuyona. Nesintu naso seyi-religion ukuthi sokushintsha phela sikubeke ngegama elithile, kodwa kunendlela ophila ngayo uma uphila isintu, kunendlela ophila ngayo uma uphila ubuChristian, uyayibona leyo nto. Mengithi indlela ophila ngayo ngisho ukuthi kunemithetho yakhona noma kunama-requirements olindele ukuthi uwenze, ukuthi ukhethe lokhu awuzukwenza lokhu uma uyiNazaretha i-religion uyasabatha wenza lokhu nalokhu nalokhu. So yonke lento isikhiphela into efanayo ukuthi okusho ukuthi ngoba vele sesingenile kwi-topic, no doubt about that, sesingenile already. Okusho ukuthi i-religion has to do with the way of life, indlela ethile yokuphila. Ngingasho ukuthi it encompass i-lifestyle. Impela ungayicuphisa i-lifestyle incike kwi-behavior yakho. Angazi noma uyangizwa. As an individual. Yes, to mengithi i-lifestyle incike kwi-behavior yakho. Ngifuna ukukwenzela umzekelo oseduze. Kunomuntu one-million ophila ubuChristian osindisiwe. Kunomuntu one-million, ake sithathe nje mhlambe ngizothi yini, ngizothi ubuChristian kodwa ake sithi ula kuma-Quran. Labantu bobathathu baseyinkolweni ezingafani, bakuma-background nama-environment angafani, kodwa inkolo banayo. Khona ozothi akakwenza okuthile ngokwe-lifestyle yakhe ngenxa yenkolo yakhe. Nalo munye ngokunjalo, ngokuhlukana kwabo bobathathu bazoziphathisa into encike iNazaretha eline-million nje kumancane amathuba ulifice lishaya igushi.
Hayi cha liyiboni Mm. kodwa kuqhelelene kunento esabhinca phakathi. Kodwa Mhm. kumzalwane osindisiwe ungase umthole edla ama-oyster ebhente iy'nzipho because basemvaneni imvana yasifela. So singenza noma Mm. yini ngoba usafa uJesu. Kodwa abantu bangapha ko-Allah menemiliyoni ungcono angavana athenge angazi uma yithola nento engisho khona into azoyenza kodwa encikene nobunkolo Mhm. nokuziphatha kwakhe buncikene nobunkolo bakhe ukuthi Yebo. mina menginemiliyoni ngicabanga ukuxhasa noma u-Allah ufuna ukuthi ngenze into ekanje u-Allah. Okay, ukusho ukuthi inama-guidelines lento. Ukusho ukuthi inama-guidelines lento. Ngiyathanda ke hey, ma into inama-guidelines, kusho inama-limitations, ne? Impela ingakho uzothola osesaba osekuphakameni ethi kunezinto engingasoze ngazenza ngoba unyaza lukuvuma lokho. Khona ozothi u-Allah akukuvumi lokho. Khona ozothi ukusindiswa akukuvumi lokho. Kodwa Oh, labantu oh. ungababeka at the same age futhi mawuthanda asenze nje asibathathe bonke sibabeke in the same environment same place kodwa bazobehave ngendlela engafani ngenxa yenkolo nje kuphela. Mhm. Ngenxa Bazohlalela yenkolo nje. ngenxa yenkolo bazohlalela elokishini elilodwa bazobona ubugebengu obufanayo bazofunda esikoleni esisodwa babe nje ne-million as an example of financially they are able ukuthi bangazenza izinto ezingangemillion ngokukhululeka financially kodwa i-influence yabo khona ozothi ngeke ngidle ingulube ngeke ngikwazi ukuxhawula usibanibani i-interaction with umhlaba awuzokufana ngenxa yenkolo angikwazi ukuhlala Lento nosibanibani. ngitshela ukuthi lento eh eh ikabili lento. Ithi ubani okubukayo ukuthi lento le awuyenzi. Kusho ukuthi there are people abathi lento ngeke ngize ngiyenze ngenxa yenkolo yami. Inkolo yami ithi angingayenzi lento. Then kukhona la khona othola ukuthi inkolo isifuna ukuphikisana nani nemvelo. Imvelo ifuna okwayo kodwa inkolo ngenxa yokuthi ithi inkolo. Manje lo muntu uthola ukuthi inkolo ithi akabehave kanje kodwa imvelo njengamanje imthatha imshonisa ngala. Then uyithola esenza lento eyenzele ekhoneni ngoba akakwazi ukuyivimba ngoba iyemvelo kodwa inkolo imile. Inkolo iwumthetho ke manje ukuthi umthetho wala kule nkolo le kodwa manje uyithola lento eyenzela ekhoneni. Kusho ukuthi siyathola yini la kukhona abantu abakholwayo kodwa kunezinto abazenza bezenzele emakhoneni ngenxa yokuthi abafuni ukubonakala ngoba kuzobe seku out of inkolo yakhe. Iqiniso nje lento oyisho kubaningi bakhona into esingesiphi Mhm. sengisho ukuthi ngokweqiniso lento oyisho into eyenzekayo so sorry kuleyo ndawo uma sivumelana ukuthi leyo nto oyishoyo into eyenzekayo thina kuleyo nto esuke yenzeka uma siyifunda noma siyenza i-study case ukuthi yindaba lento yenzeka kunento esifundisa yona ukuthi ngizokwenzela umzekelo engiye ngiwenze kwabanye abantu ukutshengisa usekhona Ziyakhona. ngizokwenzela umzekelo okhona esiwenzayo sonke kodwa obuhlungu ey'nhliziyweni zethu kodwa iqiniso kumele silikhulume. Ake ngibuze kanje yona Changes uyayazi ingane yentombazane ukuthi iqala nini ukuthomba Ngeke ngizwe as ukuthi at the age umzekelo of you don't have to be specific but ake 13, sinje ake sithi say 13 yeah, 13 ne yeah. eyesilisa yona iqala nini Let's say 15 or 16. okay uma ingane yomfana ithomba noma isiqala manje ilontunje ichama liphuphiza lukazi mawusi analyze leyo nto isho ukuthini ngaleyo ngane yesilisa leyo nto iqonda ukuthini ngayo
ngazi noma usekhona yini. Awu seshone nje. Usakhona? Ungizweli? Yeah, mfethu. I did not get you ngampela 100%. Angiphinde bengithi mina ingane yomfana uthe iqala la ko 15 30 15 kali. Yeah, 15 kuyali. Sengithi mina ke kusho ukuthini lokho kusifundisani ngengane yomfana uma isifike kuleso sigaba kusuke kusitshela ukuthini leyo data isuke isitshela ukuthini ngaleyo ngane yomfana. Isho ukuthi ke manje uzoba sexually aroused kalula and sexually active. Sexually active. Yeah. Owesifazane kona kusifundisani ngaye mayethomba futhi. Kusitshela ukuthi usengalokhu nje manje. Usengakhulelwa. Okay. Yeah. Uma sesithi thina ke sesibuza nje ngokweqiniso. Uma sesithi thina owesifazane usemncane akangamithi. Siphinde futhi sithi lona owesilisa useyingane akangamithisi. Sikusho on what basis uma imizimba yabo ithi yona sebengamithisa ngoba lo sesinayisho ukuthi mayengalala nalo lo uyamithi emithiswa yilo ngaphesheya ngokwenature. Nganoma uyawuthola yini umqondo engizama ukusho. Engizama ukuveza ukuthi thina sithi hayi insizwa ungaqala umithisi usemncane. Ngimncane ngani? Izizathu ezizolandela zizobe sezithi ke umncane ngoba usebenza usafunda isikole wondliwa yimina. Angithi sisibeke kanjalo. Linda uzuzukhule. Ngesikhathi ngithi mina linda uzuzukhule uthi wena angikhulise uthi angilinde ngize ngikhule ngokwesystem yokuphila emhlabeni. Ngizama umsebenzi ngibe nemali. Uqonda usho njalo. Kodwa umzimba wami, indalo yomzimba ithi mina manje igazi lami liyashisa. Uma lishisa lifuna umuntu wesifazane. Sekufanele ngithathe imfundiso yakho ngifundisa yona ngomlomo. Ngiyisebenzise ezizathu to brainwash myself ukuthi no, not now. Ngizoze ngijole nomuntu wesifazane mase ngikhulile sengisebenza senginento zami. Which is the same that happens to abantu besifazane. Kuthiwa qala ngecareer kuqala, just make sure ukuthi unemali yakho nani. Naye asho njalo. Hayi ngeke ngilale nomuntu wesilisa. Kodwa umzimba wakhe nenhliziyo iyamtshela uma interact nomuntu wesilisa ukuthi yo I feel this way towards umuntu wesilisa as indalo. Kuqala indalo kuqala bese ibhekwa ilento engithi mina imfundiso yakini. Kanjani na change? But ake ungakaqhubeki nje. Ake ngithi to what extent, because now uma sikhuluma nge-religion la, i-religion ke ikubeka ukuthi ngisho ngakuthiwa usuyasebenza ke, still we are not permitted ukuyibandakanya. You have to get married to that, ihamba to that extent. Yet ukuthi uthi get married kunama repercussions noma futhi kunemicikilisho yakhona. Kumele ukuthi ube nawo umuzi, lo muzi odinga imali. So there are so many things la ezikunqindayo ukuthi ugcine ulalile. Manje nature kodwa yona iyafuna ukuthi ulala on the other side. Ngibona ukushayisana la. Ilokho engizama ukuveza ukuthi ngifisa ukukuvezela mina ireligion ukuthi ireligion angithi kuthiwa indlela yokuphila. Ngiqonda ukuthi mina uma kuthiwa indlela yokuphila imfundiso leyo sizama ukukufundisa ukuthi yenza lokho, kodwa kukhona into esiyishiya ngemuva. Yini leyo na? Indalo. Asikakayibuzi thina ukuthi uma singasho ngolutho, uma sivala umlomo sibuka umuntu kusukela emncaneni ekhula, inature yakhe ithini? Inature yakhe ithi ufika beyingane aqala khulume esigabeni esithile athombe. Uma sethomba ufuna lo. Uyayizwa into engishoyo? Ufuna owesilisa ufuna owesifazane. Sikhuluma ngendalo. Uma labantu belala bengakhulumi bekhipha umntwana babizwa ngabazali, okusho ukuthi labo bobabili parent yalo ongezansi. Emva kwalokho bayaguga bashone bahamba.
Bese kuqhamuka ke imfundiso ke lese ngiyifaka kuyona ke i-religion ukuthi i-religion izobe isithi ke individually wena ntombazane ungalali nalomfana ungakafundi uma kuyisintu uzube uthelwe ngenyongo uyabona kanjalo indlela yakho yokuphila uma kuwubuKristiyan ngeke nilobolane ngeenkomo nizolobolana ngokwenkonzo nizoshadela enkonzweni nibhale kube kuhle depending ukuthi iliphi lelo sonto futhi uyabona ngokuhluka kwawo angithi uyabona lento ithi ilokhu i-alter ishifta kancane i-alternator ngokuthi le yakhe religion ithini yona kodwa khona ipoint elisalayo la kulama religion ukuthi uthini umzimba womuntu ngoba imvamisa angiuqhakambisa umzimba ngizama ukuveza ukuthi imvamisa into ehlezi wina inature uma sizolungisa into eyiphutha esintweni isuka isteme from inature kwenzekeni athi umuntu mfethu khonto eyenzekile indalo imbambile into engiyaziyo la what I know ukuthi i-religion ne-culture all these things because the religion is the umbrella there are so many things happening underneath yabo esingaku-subcategorize including i-culture into engiyaziyo la indlela yokuphila le inabantu beyiformulatela abanye ne so uma ngabe uphila under those things uzikhomitha under lo hlobo lokuphila kumele wazi ukuthi uvele uzikhomitha kwi-ideology yomuntu othile naye okunezinto angazibukanga kodwa futhi okwazi i-ideology isuke ine-hidden agenda phakathi kuyona ukuthi yini le ayefuna ukuyi-achieve ngicabanga ukuthi into esuke sekumele ukuthi uyenzeke la mangibuka kusuke kudinga ukuthi ubuke ukuthi okay linto ekuthiwa isono ayikho ngokwale religion le ngoba bathi isono ukuphula lemithetho lema-ideologies abekwe abantu abadala babo abaqhamuka nalama religion nalama cultures bathi isono ukuphula lezo zinto isono ukuphula umthetho wendalo because uzofacea ama-repercussions ngicabanga ukuthi kumele ngabe umuntu uthi njengoba umthetho we-religion usungivalele la ngingawulandela umthetho we-religion as long as usangiseva uma ungasangisevi kumele ukuthi nguyeke ukuwulandela ngihambe nalokho kungisevayo ngoba engikwaziyo mina ukuthi if something is not there to help you it is there to control you kulelo phuzu khona into engizoyisho uthe i-religion i-umbrella and then ngaphansi ke kube khona ukuhlukana ngokwama branch angithi isintu ubuKristiyan kanjalo yes bese sikhumbula le nto engisho ekuqaleni nami engithi parenting ukuthi inkolo iyindlela yokuphila amabhenki wonke lawo Standard Bank uCapitec uFNB kanjalo wonke asebenza ngemali kodwa wonke futhi anawo 30 days flex investment kodwa ama-interest awafani wena ke sekufanele uzibuze ubheke ngenza umzekelo kulabo abakholela kwiChristianity nasekusindisweni bafuna ukuhamba indlela uJesu ayihamba ukuze bafinyelele la uJesu afinyelela khona uyabona kulabo bahamba isintu bafisa ukufinyelela la abantu bakuba bangasekho emhlabeni abafinyelela khona angithi uyabona ukuthi zonke lezi zinto hence why ngithi mina zifola under ziyindlela yokuphila ukuthi wena ufuna ukuphila uyephi uma uthi uthathe kaJesu just make sure ukuthi u-authentic kuyona uhlale kuyona ungabi bias kuyona ngiyithanda lana ke mina ngiyithanda ekutheni leyo ndlela leyo osuke uyikhethile wena ngesingawe i-observe phela uyibheke ukuthi iyiqiniso yini ngempela ngesifiso sakho angikwenzela umzekelo ufuna ukuthatha nje
eh nakhe ngikunothise mhlawumbe nawe ukubona eh khona abantu abakholelwa kucishe kufane kodwa akufani khona abantu abakholelwa ku-Christianity nanka amazwi engijwayele ukwezwa hayi inkosi izobona hawu uNkulunkulu owaziyo uyabo Mm. ngizwe nje nabantu besho njalo ayi kulungileke ngoba inkosi iyabona okay uma isibonile usho ukuthini mhlawumbe ma usho ukuthi ngabe ku-right okwenzakalayo ngoba inkosi iyabona noma uyabo bahlale lapho hawu hayi kulungile abuye umuntu ayi umuntu nje kusho ukuthi wazalelwe ekuhluphekeni hayi kulungile hayi inkosi iyobabona hawu iyobabona kuze kufikephi akukho ma mhlawumbe ongakwenza ukuthi-ke inkosi-ke ingaboni ake kuqale kubone wena sibone ukuthi yini ongayenza wena uyayibona leyo nto engenziwa wena ukuze nenkosi mayibona ibone wena ingaboni isimo sakho ibone wena nemisebenzi yakho ngala esintwini siyayithola into efana ibehavior efana nalo wani we-Christianity kanjani na khona umuntu nje othandayo nje ukugquma zonke izinsuku ukuthi abantu bamthande nje bambuke kwenze njani na akukho lutho nje uyithandela imithi ngithi mina lezi zinto ziyefana kanjani abantu ababili abenza into kumina ephele emoyeni so baphilela nje ukukhomba ukuthi hayi siyaphefumula hayi inkosi iyobona wena ufisani wena njengoba uhlezi ukhala ayithi uyakhala ukuthi inkosi iyobona ufisa ukuthi kwenzekeni what are you doing about that ukhona imizamo oyenzayo na am I making sense yazi uhleli ku-element wena ye-religion yokuthi inkosi iyobona ngokwescripture esithile somuntu owayesesimeni esithile wena ngala esintwini usekuthenini hayi mengithinte nje lemithi emibili nemithathu kuba kuhle nje kuba uKhisimusi niyafana kodwa niseyindaweni ezingafani I just listened to i-video kalo mfethu ekuthiwa u7 da jackpot kade ngiyibuka lo video namhlanje uthi lalela wena idlozi lakho likhandwa uwe libe yilento oyifunayo idlozi lakho likhandwa wena lilandele lifestyle yakho wathi yabona wena mangabe wena ufika lapha ya angithi makuhlatshiwe nje kini ufika wena early umba nemgodi ufika kuseneviki nje before kuqala umcimbi umba imgodi wena uyahlinza wena ubhusha amagceke wena uyapenda wenza yonke into omzala bakho bofika ngelanga lomcimbi beswenke beconsa ngathi mabefika futhi bafike bayivalele lapha emakamereni mhlawumbe noma mncane and all those things inina nje nishabashekayo la wasethi into ezokwenzeka ke idlozi lakho nawe veke lelibona konke wena vele unje wena ngeke sikunikeke lezi zinto lezi serious ngoba ubani ozomba imgodi la ekhaya ubani ozobhusha ubani ozoba isimba mgodi esigijimayo mangabe wena sesikunikeza into eziright zokuthi zikugeza ngoba manje sokuluza mase sikugeza wasethi nawe ke ake nje nawe ufike late ke manje ufike late nawe ufike nawe uswenke uconsa bese uthi mufike kubuza umzala wafika late emcimbini yazi kunenkomo la engakahlatshwa uzohlatshwa ubani bese uthi hayi mzala yazi umbuzo omuhle loyo ngempela lenkomo izohlatshwa ubani uthi nawe ke lapho idlozi lakho lizoqala ke manje likubona ukuthi nawe phela umuntu ngoba phela lisebenza ngawo ukuthi wena uzenza isimba mgudi manje ngeke phela lize likunikeze izinto ezifunayo ngicabanga ukuthi ubeveza le perspective oyivezayo ukuthi wena ungazi wena inkosi iyobona wena wenzani wena ngoba inkosi isebenza ngawe mayibona ibona lento wena oyenzayo angithi impela nawo umzekelo engicabanga ukuthi siyawazi
noma singeke sikuxoxe ngokukhomba imini ukuthi nangu ubani. Ake sithathe labantu esithi abenza ububi njengezinkabi nabathakathi. Usekhona? Hey, sifrizile-ke. Where changes? Uyamxosha madoda. Hey. Basekhona abantu. Ake ngiqhubeke. So bengisasho-ke nganza kwethu ngithi ake sithathe umqondo wabantu abenza okubi. Baye benze nje. Umthakathi ufika landa umuthi. Uthi mayelanda umuthi awuqondanise nalo afika. Kodwa kukhona i-element usubuyile. Wemfethu makusuke kuthule la. Kusuke ngizwakala mina noma kusuke kwenzakalani? Usungezwakali nje ngizwa abantu bethi bakhona ngazi noma bebethi bakhona ngoba bezwa mina noma wena kodwa nje bathi bakhona impela. Hayi sengenze ngenye indlela ke la ngicabanga ukuthi izongisebenzela. Ngicela ukuphendula umvikeli lapho ngokukhulu ukusheshsha. Umvikeli uthi labantu abakwikota ye-mutation ave kuyibona laba abaguqula indlela yokuphila. Mvikeli abantu abakwikota ye-mutation ibona abaguqula indlela yokuphila vele ibona abashintsha izinto esijwayele. Bese nezinto esingayijwayele. Danko, ngaqhubeka ke futhi. So bengithi mina ake sifunde umqondo wabantu abenza okubi, yabo? Kanjani? Ngizwa bekhuluma into efanayo noma benza ngendlela engafani. Uthi umthakathi ufika ayothatha umuthi la ayothatha khona. Uma eseyothathile, awuphonse kuwena, awuncikise nenkolo. Uma kuwumzalwane, ukucela kuyena uNkulunkulu, athi uNkulunkulu ngiyamshaya manje u-Eyes, angisho ukuthi ngiyakushaya njalo we-Eyes, ngenza umzekelo. Athi uNkulunkulu ngicela ukuthi lento engiyenza kulento etangible ethintekayo, lamakhambi engiwaphethe, ngicela ukuthi ngiwaguqule ngokukamoya, ngiwathume ku-Eyes. Kodwa ngoba mina ngumuntu wenkolo, ngizocela ngokukaNkulunkulu, uNkulunkulu ngiphe yena u-Eyes ukuthi lento engiyenza la ifike kuyena. Okusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi i-execution noma i-movement was ukulanda lamakhambi, into etangible ehlangana nento engabona, which is i-religion ngokukamoya. Kuhlanganiswe lento, usebenzisa into etangible uyihlanganise nento engabonwa ukuze uthumele emoyeni kuyofika komunye umuntu spiritually, bese kumanifesta physical, which is tangible, i-condition azongena kuyona. Uma kuyisicithi uzoba nezinduna seziyabonakala seziyi-physical, kodwa ziqhamuka kulamakhambi okade uwaphethe kuhlanganisiwe leyo mithi. Into eyenzile uhlanganisa umoya wakho nalamakhambi wathuma ngokwenkolo, which is i-Christianity, kwayemoyeni kwafika ngale ngaphesheya. Lo ongala wadla ukudla kwase kuqubuka izinduna, wathini yena? Wathi allergy. Athi siqala sisho njalo, hayi kusho ukuthi akukuvuma ukudla. Lokho yilokho engiye ngithi kwesinye isikhathi kuba into enjenge-ignorance, kodwa-ke ngokuswela ulwazi akunaphutho, usuke ungenaphutho, usho nawe lokho okwaziyo. Asiyithathe-ke changes lento. Wafriza-ke futhi. Usekhona? Hayi. Asiyithathe, ngikubekela ngokwe-Christianity. Sesiyayiguqula-ke manje siyibeka ngokwesintu. Okwesintu-ke usezothi-ke lo wesintu konje uchanges wakaba isibongo bese aziyibongo zakho nezithakazelo. Uzobe sesebenzisa lokho-ke nina abakobani bako usibanibani wakwaSibanibani. Ngicela ukuthi kwenzeke lokhu nalokhu. Uzobe esho kuwona futhi lamakhambi kodwa edonsa ngabantu bakubo ngokuvibrate kwakhe emzimbeni. Uthumela kuwena. Kwenzekeni futhi nalapho bekukhona into etangible amakhambi lawo.
but i-religion that was used isintu. ushaya khona futhi ngiyakuzwa yabona-ke mina-ke i-angle engiqhamuka kuyona ngithe ngiyajabula ngoba mina nawe izinto siyibuka ngale ndlela esiyibuka ngayo ebuye efanayo kodwa ingafani, angiyibeke kanjalo, efanayo kodwa ingafani. Ngesizathu sokuthini? Uyeke nje u-Cell C ngoba uyakuhlukumeza. So bona ngawe usubuyile. Isuke izohamba Usubuyile. space. Isuke leyo nto leyo izohamba ngokwespace kwi-quantum field. Manje i-religion isuke iza nama-practices engezukuwa define ukuthi asebenza kanjani. How does this happen? Kwenzeka kanjani ukuthi ngikhuluma into la i-affect umuntu ongale? Kwenzeka kanjani ukuthi ngikholelwe yinto engekho ize ibe khona? How does that happen? I-religion ayikuvezi lokho per se ukuthi ngikholelwa kanjani entweni engekho ize ibe khona. Ngobani? Ayifuni i-religion ukutshela ukuthi amandla aleyo nto asuke engekho ekuthenini usonto eSheshi noma usonto eNazaretha noma usonto eChibini noma usonto aphi. Amandla ukuthi into yenzeke awekho kulelo sonto lelo sonto akulona. Amandla ukuthi into yenzeke kanje, into ekhona into engekho izibe khona. Amandla aleyo nto akuwena umuntu. So noma ubani ngisho nongayi esontweni unawo amandla okuyenza leyo nto. So i-religion ke ayikho technical, suthi ayisebenzisi i-left brain yokureasona ukuthi lezi zinto zenzeka kanje. Ayifuni ukuthi ureason ngoba uma ukwasho uyaqala uyareasona bathi ungabuzi ngoba manje uma ukuwabuza uzogcina ulithola iqiniso lokuthi lento ikumuntu ayikho esontweni asonto kulona bese uyabaleka esontweni. Ngiyayithanda lento oyishoyo. Okay, ngiphinde ngidonse leli point. Ngizosho ake siyibeke kanje, i-religion asiyibuke njengento esuppressayo. Kanjani? Kuthiwa sky is the limit, kusho njalo. Okhonza ekuphakameni khona into angakwazi ukuyenza, ilimit yakhe leyo. But asikhulumeni iqiniso, leyo nto okuthiwa akakwazi ukuyenza, physical akakwazi ukuyenza. Siyazi ukuthi u-capable of doing that. Kodwa ufundisiwe ukuthi angayenzi. So i-condition leyo ukuthi mawuzizwa uqhanyelwe ungalingi ulale nomuntu, imfundiso leyo. Siyakufundisa ukuthi uma ufika kuleso simo don't do it ngoba wena uyigroup yethu. Uthathe lo same person umfake kwenye religion, umfake esintweni. Hawu mfana, thatha unkosikazi. Hawu, ukufaka ugane manje. Kuqhamuka olunye uhlobo le-religion okusho ukuthi lucishe lisondelane nendalo kuyona. Akusho ukuthi uright, kodwa ngiqonda ukuthi i-religion ine-element of suppression, but you have to look at ama-benefit ukuthi kuleyo religion yakho oyikhethayo ngoba kuyilungelo lakho lokuthi uyikhethe. Zibheke wena ngaphakathi ukuthi ikwenza ufile kanjani. How does it make you feel? Number 2, yini eyenzeka empilweni yakho realistic? Mina ngizoke ngikhulume nje iqiniso. Uma ngiya enkonzweni kumnandi ukukhonza. Ukukhonza kumina yini? Ukuhlangana kwabantu, sicule kube mnandi, sikhulume izinto ezakhayo. iBhayibheli ngilizwa kanjalo, ingakho lingihlula mengithi ngizokudonsela uJakobe nobani. Ngingakudonsela impilo, indlela yokwakha impilo. Angifisi mina, angithanda umuntu uthi impilo aze ayakhe. Ngingamsebenzisa uJakobe njenge example ukuthi ngenza umzekelo kodwa wena u-changes.
kwakuney'mbongolo ngesikhathi soJacob asekho iy'mbongolo. Wena unenkinga yey'mali. Yini wena ungatholi enye indlela yokwenza imali kunokuthi sihlale in the context of ukubuka iy'mbongolo zikaJacob? Ngoba into eyenzekayo usithola si-good at quoting ama-scriptures in the context of ama-scriptures, but ukwa-converter ukuthi konje uJacob wayenenkinga yey'mbongolo, mina njengoba nginenkinga yemali, how can I transcribe inkinga yey'mbongolo ngiyilethe ngala kumina ngishintshe indlela isimo sami esiyiyona without ukona umphefumulo wami, because it's about umphefumulo wakho, your soul. That's why i-religion is supposed to help your soul. Kusho ukuthi iya-theorize Angizwami? i-religion. Mawuthi Iya-theorize, uyalalela, practicalize. yes, mawuthi uyalalela ey'ntweni ey'ningi, mina this is how I look at iBhayibheli when you start mawuqala u-introduce i-character yomuntu kumina ngokusebhayibhelini. Mina nansi into engiphuma nayo, whatever happened to that character kwakuzama ukuvezwa isimo somphefumulo waleyo character. Hence why they will give you different examples ukuthi this one was rich, this one was poor, this one, but bonke labantu mawubasummarize iyodwa into eyathinteka ey'mpilweni zabo umphefumulo wabo. And Okay. bathi laba ngokweBhayibheli kubo bonke labantu ababhalwe eBhayibhelini ngama-characters abo ahlukene bayafika at a point la ebathi khona ukuze kulunge imiphefumulo yabo bonke ngokuhlukana kwabo bakwenza lokho ngendodana uJesu, indodana kaJakobe. So bayasebenzisa uJesu ukuthi emphefumulweni yabo yayiseyonakele, lona wayegwaza abantu engakuthola ukugculiseka, engakuthola ukwaneliseka, lona uyabona ngokuhluka kwabo bayafika esigabeni sokuthi we will choose this one entity to heal our soul or umphefumulo sizenze sibe ngcono. Uyazi Bona ukuthi babesebenzisa eBhayibhelini izinto eziyi-nature as an examples ukuze iBhayibheli liqhubeke libe relevant nangalesi sikhathi. Kodwa uma uzolithatha uliteralize as if wena makukhulunywa ngamanzi, kwakukhulunywa ngamanzi ngempela, kube kuyisymbol. Ake siyibuke kanjena-ke lento. Into eyenza ukuthi iBhayibheli lingayakhi isense. Angeke size sikhulise iy'ngane siyikhokhele o-100,000 ukuthi ziyofunda i-physics ey'koleni ey'phezulu bese sibuya leyo ngane sizoyifaka esontweni iyotshelwa ukuthi khona umuntu wahamba phezu kwamanzi. Uphikisa i-school fees sakho lapho osikhokhile. Ngeke sitshele ingane ukuthi kukhona umuntu owashintsha amanzi aba yiwayini. Le ngane uyifaka esikoleni ukuthi iyorezina. Ichazele ukuthi lento, how does that happen scientifically speaking? So that is why ke uvela uzele makukhulunywa ngeBhayibheli ngoba they are taking it like literally. So uma ngabe kukhulu like into engashintshi la, amanzi represent ama-emotions kumuntu. That is the emotional body yomuntu, water. So uma kukhulunywa ngamanzi eBhayibhelini, i-religion failed to understand, not even failed ukuthi ngephutha yini, bafeyilanga ngephutha, bafeyila ngamabomu ukuthi bangabatshela abantu ukuthi amanzi kukhulunywa ngama-emotions la. Uma kuthiwa uJesu wahamba phezu kwamanzi, akekho umuntu ongahamba phezu kwamanzi. Kusho ukuthi wakwazi kusho lokho ukwazi ukukhonka nokucontrola ama-emotions akho. Uma kuthiwa uJesu washintsha amanzi aba yiwayini, lonto isho ukushintsha ama-emotions akho uwenze abe yinto ebonakalayo, e-practical, because ayikho into ongayenza engekho ama-emotions involved. Angeke uze uphakamise ngisho isandla uma ngabe ama-emotions engekho involved. So-ke mabelithatha-ke bona iBhayibheli belenza liba literally. That's what brought ama-problems to the extent yokuthi asisakholwa thina manje ukuthi kwayona lento le ikhona. Kanti njoba ngishilo ekuqaleni ngathi ayikho into e-bad 100% bad, ayikho into e-good 100% good. Ikhona into e-good nge-religion, but njengamanje i-religion yaba good
to this point. Yabo, kodwa manje religion isikhathi sayo lesi sokuqamba amanga ngoba religion inawo amanga vele. Isikhathi sayo lesi sokuqamba amanga siya ngokuphela. Yinhle religion makomele siyonyuka, sinyukele emoyeni. Mawazi ukuthi uyokwenzana esontweni, kufanele ukuthi uye. Ngoba esontweni lapha kunento ozoyithola ezokunyusela emoyeni. Uzinyusa wena njalo. Akekho umuntu okunyusayo. Uzinyuse ngokuhuba lishi keyboard unyukele phezulu. Kodwa khona izinto ezideep okumele wazi ukuthi zamanga ezikhona lapha ya kwi-religion. So therefore kudingeka uwazi iqiniso elikwi-religion namanga kwi-religion. Singakhohlwa ipoint lokuqala engilisho ukuthi njengoba sixoxa nje imizwa siyithathe sayibeka eceleni siyaxoxa nje uyabona. Yeah. I-religion ngiphinde ngivuselele leyanto. I-religion indlela yokuphila. Bese ke into ebuhlungu eyenziwayo mawu introduce kwi-religion akekho ohlala nawe kuqala phansi akuchazele. Ayithi uyabona uma uye ebank ufuna uku-invest ukubona ukuthi ufuna ushaya 1-on-1 uhlale phansi nomuntu akuchazele ukuthi le investment ofuna ukuyenza i-outcome yayo noma ama-returns ayo azokunikeza lokhu emva kwesikhathi esiwukuthi. Uyayibona lento engishoyo? Uzofaka u-500 compound interest emva konyaka noma emva kwa6 months izobi kanje, izokukhiphela ukuthi kanje. Kwi-religion sikhula sesisemasontweni. Uyokwenza esontweni? Hayi ekhaya siyakhonza. Nikhonzelani? Uyindaba nikhonza? Uyayizwa lento engishoyo? Ngoba ekukhonzeni kunama benefit. Uyabona umuntu okhonza uSathane ulindele ama benefit akhe. Okhonza kuChristianity ulindele ama benefit eChristianity. Osesintwini noma singakhonza noma bathi siyakhonza ngendlela umuntu abuka ngayo ulindele ama benefits akhona. Sekufanele sibheke thina ukuthi uma wena ukwiChristianity athina ama benefits akhona ngabe ngiyawafuna yini? Kanjalo. Number 2, uma usukhethile leyo religion ngizokwenzela umzekelo ngento oyenzayo mhlambe practical manje. Kwenzeke nje uthema ungena la ku TikTok. TikTok was a platform that was developed by someone else. Thina we are utilizing that space. Siyasebenzisa ispace as its own. Usakhona? Siyasebenzisa lesi space. Ekusebenziseni kwethu uthema ungena ekuqaleni sahlushwa inetwork angithi. Awuzange kodwa wena uthi hayi ngeke. Hayi asishintshe asihambeni manje sekuFacebook. Awushongo njalo. Uphinda wabuya weza kulento ekuhluphayo. Ngoba uyabelivela futhi uyabona ukuthi kune opportunity yokuthi this is the platform that will work best for what you want to achieve or you want ukuthi benefit ngale platform. So you went back here. Ngabuya nami ngeza la. Hawu isiyasebenzela ke manje le platform enjani esiyikhethile. Okusho ukuthi siyahambisana thina naye. Na kwi religion ke that's why uyothola umuntu ethi usekhona manje. Uyangizwa? Angazi noma imini obalekile noma wena. Ngathi sewukhona manje. Hayi Ngikunqamukele kuphi? Hayi ngathi yakho nje changes. yes. Oh so right manje. Yes. Okay. Bengisathi mina ya ngigcine kuphi nakho ke nami sengilahleka athi ngibuye ngiyidonse nami. Ngikunqamukele kuphi nendawo?
eh ubusakhuluma ukuthi umuntu abheka Yes, ama-benefits bheka ama-benefits awatholayo kule owatholayo, intervention. kodwa ngaphezu kwalokho, angithi uyabona nje mina, this is how I learned i-math, as much as it's not my favorite subject, but i-math I used to not, i-math Okay, i-math kwakuyinto eyayithanda ukuba lukhuni ngokuyenza. Usakhona? discussion Usakhona? ngifaka emoyeni. Sisazwana? Okay, Luthando, ngiyakubingelela, ngiyakwemukela ngalesi sikhathi. Ngicela ukuthi sisale simnika MT Nzima asale seqedela bese sizwa-ke ukuphawula kwakho. Qhubeka-ke MT. Bengisasho-ke mina sengithi-ke, awu waphinde wangilahla futhi, ake ngiphinde ngibuye. Awungikhumbuzi. Ulokhu ungilahle nje Ngikhumbula you were still talking about ukuthi umuntu akacheck sorry, sengiyakhumbula. Yeah. Sengiyakhumbula, sengithi-ke mina ngikhule esikoleni, i-math used to be the hardest i-subject. Ngenza umzekelo. Yini eyenza i-math kumina ibe nzima na? Yilokhu. I-math inama-instruction. Ifike ikunikeza i-problem, bese ikunikeza ama-instruction of how to tackle the problem. So wena okwakho is to identify the problem, apply ama-rules aleyo problem. Mthoko ihamba. Yeah. Uyangizwa manje? Sengiyazwakala? Ngathi awusangizwa-ke nje. Uyangizwa? Angathi ungabuye uyishintshe indawo omi kuyona. Athi ubungayishintsha ne-location omi kuyona. Awuthi-ke ngiyishintshe Uthi move around. kunjani la? Ngoba I strongly believe ukuthi inkinga ingalapho. Phela ngisesilungwini, asazi phela indawo zabelumbi ziyahlupha. Kunjani manje? Mthoko, Uyangizwa? sekhona? Ngicabanga ukuthi ungashintsha awu-check mfethu i-network yakho times. Mangithi ngiyabuka nje. Uyahleka uLuthando. Hayi no Wakho mfethu. Wethanda. No, angihleki wena my brother. No. Hayi, change it. Ngicela ukuzwa umbuzo wakho-ke mfethu mhlawumbe Umthoko esalungisa laphana endabeni ye-network. Eyami ehluphayo MT yazi uyena ongahlushwa. Eyami ehluphayo i-network kanjani? How come? Ya ungabuza weLuthando. Ngikubingelela. Oh, ngathi sebuyile mfethu. Kulungile Ngiqhubeke uzogcina naye. ngendlela kodwa asuza umbuzo wakho. Okay, my brother, angikubingelele mfethu, ngibingelele also your viewers. I've been listening to you, not following you, but I've been listening to you. Ngizosho nje ukuthi I have a lot of respect, the wisdom that you have. Right? Thank you so But much. yabona mfethu le subject le ye religion, it's very sensitive. Very sensitive. Very sensitive. Yeah. Uyabona ukuhlakanipha mfethu kweli lizwe, ukuqonda nokwazi ku-limited to understand or to grasp this subject okhuluma ngayo.
It's a very, very sensitive subject, in fact, because it involves two things, life and death. It's a very sensitive subject, in fact. Very, I know ukuthi khona abantu abahambe phambili bayiportraya in a wrong way, bayipenda kahambi. So kwase amaphutha avelayo kubo. Kwayiwona enza ukuthi lento ibe yimbi. Yabona ibandla uJesu alibumbayo walakhayo owalenza lihambela hamba kwangena amasela abaphangi nababulali. So I understand abantu mangaba bezokhuluma kanje criticize bethi this thing doesn't exist, this thing doesn't make sense. Yabona nje ukhuluma ngokuthi ingane mangaba ingane uyitshela ukuthi uJesu washintsha amanzi wayenza iwayini ukuthi ayikwenza, it doesn't make sense. Uyabona mfethu, yabona isubject ehlanganisa uJesu noma istory noma indaba, it's very deep mfethu, very deep. Kwehluleka ngisho even abantu abaya eBible College bahamba baya ema-university iyabehlula lento, bayayikhuluma kodwa abakwazi ukuyiphila, abakwazi ukuphila kulelizwe leli abakhuluma ngalo, because kunezwe liphila kulo. So thina uma ngabe sisebenzisa ukuhlakanipha of this world, we will never win, my friend. We will never win. It's a very, very sensitive subject. And it deep mfethu. It deep in such a way that inyama negazi ayingeze ikwambule. Kwehluleka abantu abesaphila. Yes, Miss. Yes, sir. Uselapho uyazi ukuthi this thing of a Bible isebenza njengoba esho nje usiphelele lapho ukuthi ama parables uyichaza uyithini indaba yokuhamba phansi kwamanzi nokushintsha iwayini unyawufishi 3 days and 3 nights. Do you understand ukuthi li mystic ukuthi decipher iBible? You cannot use this conscious mind and logical mind, kodwa kudinga ukuthi usebenzise into deep ejulile njengekuthiwa i-mystic teachings. Uyakwazi lokho ukuthi bali-decipher wrong iBible emasontweni. Ngicela ukungena nje kancane changes nawe Luthando. Yes, sir. Sithe masiqala le topic kube namazwe siwabekayo. Awukuqala besithe imizwa asiyithathe siyibeke eceleni ekuqala, uyabona, sixoxe nje, yabo njengoba sixoxa sine discussion kanje. Imizwa singakhulumi ngokuthanda into, sikhulume nje ngokwenzekayo ukuthi mawula kuye kwenzeke kanje kanje kanje, mawula kwenzeka kanje. So that was ipoint lokuqala. And then uma ke sesikhuluma in depth, ake sithi kule nkolo enikhuluma ngayo, which is iChristianity, sesikhuluma ngalo lo hlobo le religion, ingakho singachamanga nankolo ukuthi mhlambe sikhetha uShembe, iZayoni, abapostoli, azange sihlukanise inkonzo as much as kuyi religion ngokuhluka kwayo. Ngikushiso yini nalokho? Kuyi religion yeChristianity kuyisona ukubulala umuntu. Esintwini ukubulala umuntu akufunakali, ishwa leli ibhadi. Yabona, ngokuhlukana kwezinkolo angazi ke ko Satanism mhlawumbe into efunakalayo, because kwabakholela kulokho bayakwenza ngokukholela ekuthini mabekwenzile khona umvuzo abawutholayo. Uyipoint lesibili wena Luthando ukuthi uma lezi zinto sizenza ngokwahlukana kwethu kuyindlela yokuphila. iChristianity indlela yokuphila ukuthi kufanele uphile kanje ukuze uthole imiphumela yeChristianity. So uma wena u-authentic ku-religion yakho, you are supposed to get imiphumela. Kodwa uma sithi thina iBhayibheli noma iChristianity iyiparable,
okusho ukuthi wena individual okufanele uzihluphe ngokudecoder ukuze ufinyelele kulowo mqondo oqondwe yiBhayibheli as a fact. Uyayibona lento engiyishoyo? Ngoba isintu sikhuluma siqonde sithi hlonipha abazali bakho, uhloniphe ngoba abazali bakho bazalwa ogogo nomkhulu bakho. Sikutshela nje sime lapho, neBhayibheli likutshela lime lapho, kodwa bese linqamula halfway bese lithi iBhayibheli uma abazali bakho behlaba ungahlabi, bese kuqala ke into ke eyicondition yokungezwani phakathi kwabantu abaphilayo, ngoba iBhayibheli lithi ungabasuppress abazali uma usufika kuleso sigaba. Kodwa isintu sithi ngisho uma wakho noma ubabakho mebephuza utshwala mebethi hey wena ngane hlaba la noma phuza uma ubaba ngoba bawonkulunkulu bakho, isintu sidefaulta sime lapho. But sekufanele sibheke ngokuba bucayi nokuba sensitive ukuthi mawulandela isintu wena uthi uzolalela imithetho yabazali bakho noma ngabe bathini kuwena, uvamise ukuphelela kuphi emotional and spiritual. Yabo ukuthi lo olandela isintu akabonini ukuthi lento iyawumosha umphefumulo wakhe, so uhlukumezekile into akholelwa kuyona isintu. Ekufana ngihlabe madoda, ekufana uhlaba ngoba kukuhle emphefumulweni wakho noma icondition ozalelwe kuyona ukuthi la ekhaya kuyahlatshwa na. Uma uku-Christianity ngokokholo lwakho lu-conditional noma wena uyalithanda yini kuwena ngaphakathi, uyalizwa yini wena ukuthi mina ngi-comfortable mengilapha enkosini kuJesu ngiphelele, noma ngingaqhunyelwa isondo lemoto noma ngangaba nemali noma ngingagula ngiyojika ku-stage 4 we-cancer, kodwa ngizobuya ngoba imvana ikanye nami. Individually uzo-apply ngokwe-religion yakho. Uma i-religion ithi uzoguqa ngamadolo ma ku-stage 4 uguqa ngamadolo uzwa umzimba wakho uba right noma ululama, hlala kuleyo nkolo leyo ngoba iyakusebenzela iphelele kuzo zonke izimo osukuqondene nazo, kodwa ube nesiqiniseko ukuthi iyasebenza. Wena owesintu uma ukholelwa ekutheni amakhambi iwona azolungisa u-stage 4 we-cancer yakho, uma wadla yenza sure ukuthi ayasebenza, kodwa konke kuyindlela yokuphila engaphakathi kuwena individually. Iyacaca mengiyibeka kanjalo, ayichemi na religion ukuthi yiphi right yiphi wrong, kodwa i-more based on wena as an individual ngokweqiniso, cause into eyenzekayo manje kuba khona into efike ibe yifiye phakathi nendawo where some people baya-criticize ngokubuza imibuzo ebucayi, kodwa ingqondo ngokwe-nature iyafika leyo mcabango nemibuzo. Hayi, angivumelani nawe mfethu. Angakhuluma uLuthando. I know mfethu, I completely disagree with you. Yeah. I completely disagree with you. Ukuthi angwazangi kuyinotha kodwa nje yabona mfethu khona into efanele uyi-understand. Khona into efanele uyi-understand. Uyabona thina la emhlabeni sibekelwe ukuthi senze intando. There is no religion. Yabona Christianity ayona religion. Abantu ababizwa amaKristu, abantu abalandela uJesu umsindisi womhlaba. There is no religion. I-religion ayisqualify, I mean, to me angiyazi ukuthi uma nge-religion ukuthi ukhuluma ngani. Amukela la. I don't understand Ubani? at all. Ngineyinkinga eziningi ngala mina. Ngicabanga ukuthi network yami ingoba ikulesimo ekusona. Siyakuzwa kodwa thina ngapha. Usekhona Luthando? Ya ngikhona mfethu. Usafrizile. Kodwa ngabe siyakuzwa nje. Ningawazi ukungibekezelela la ngihambe ngiyoshaya automatic. Animeni. Ngifuna ukwenza automatic. Hayi sokulinda. Usekhona ngalapho? Yes sir. Awubuncenga uzofika kungathulakali.
Mfethu ngicela ungixolele mina angivumelani nawe. Yabona mfethu into ekuthiwa inkolo, it's something that doesn't exist. It's something that cannot help us. Cannot? Help us. Yeah. Yabona into ekuthiwa inkolo mfethu into engekho. Ngiyaxolisa ukusho lokho my brother, but into engekho le. Ungaxolisi mfethu. Ama-emotions siwacishile yabona. Ngisho kahle phela ngifuna ukuthi ngizwakale mhlambe like ngizwakale harsh. Yabo. Ngisho lento ngithobekile my brother. Yabona mfethu into ekuthiwa inkolo into engekho. Ayikho. Into efanele sikhohlwe ngayo le. Sidila nalomuntu lo owangena esibelethweni, because i-reality into eyenzakalayo ukuthi uJesu washintsha amanzi kwaba iwine, it's a reality, it's something that happened. Ukuthi uJesu wahamba phezulu kwamanzi washintsha iwine, yinto eyenzeka. But thina kudingakala ukuthi mfethu we need yabo uJesu lalela mfethu, uthi uJesu mayifika la uthi uma nikhuleka ithini Akasiboneke ubuso. Yes sir. Yima khona ipoint ebelisiza noLuthanda. Ayizwa yeah, alizi point sengibuyile. Elungilinde khona into eshow uLuthanda engiyithandayo. Uza nayo kamnandi kanjani? Uthi uLuthando uzoqhubeka angemphazamisa. Uthi uLuthando into ekuthiwa inkolo ayikho. Ipoint lakhe lokuqala. Bese ethi lokhu okuseBhayibhelini ukuba khona kwaJesu into eyireality eyenzeka leyo, usho njalo yabona. So lawo mapoint omabili eqhamuka kuyena mina ngiyawavuma ngoba usho njalo yabona. Ngizomdedela akaqhubeke khona la sizofika khona ke bese mhlambe angisho ukuthi sizozwana, kodwa ngizothanda ukuthi angiphe umqondo wokuhlukanisa lezi zinto ukuthi azifani yini na. Usekhona change. Ungaqhubeka siyakumukela wemupi siyakumukela mfowethu ake sithethe uLuthanda qhubeka. Yebo mfethu. Uthi Jesu uma nikhuleka yithini umbuso mawufika. Ningakhathazeki ukuthi nizodlani, niphuzeni, nigqokeni, kodwa funani umbuso kuqala. Okay, uthi ukuphi lo mbuso loyo Luthando? Uthi ukuphi? Ungaphili endleleni. Uthi ukuphi lo mbuso loyo? Uthi ukuphi? Funana umbuso ukuphi? Uyasho phela ukuthi ukuphi. Incwadi kaLuke le angithi. Uyena umbuso. Uthi asifune yena. Uthi umbuso, the kingdom of God is within you. No, but yes, kodwa. Listen mfethu. Listen. Uyabona, yes, uqinisile but akubona bonke umbuso okubona ngaphakathi. Ngicela ume lapho ke Luthanda. Because i-character yakho, your nature, iyona esho ukuthi umbuso ungaphakathi kuwena. Awukwazi ukuthi uthi nombuso, lalela mfethu, awukwazi ukuthi ungathi umbuso ukuwena kodwa uyisigebengu, uyisiphingi, uyantshontsha. Awukwazi ukuthi usembusweni, awukwazi ukuthi umbuso ukuwena. Yini wantu umbuso? Umbuso uJesu. Ubukhona bakhe. Ubani uJesu? uJesu umdali wethu. Wow, okay, ngicela uyibambe lapho weLuthando ake sizwe sobuyela kwena nje manje. Sizeza nokumuphi. Makusambona esikhulumeni. Niyangizwa ngani zakwethu? Siyakuzwa bro. Okay, siyakuzwa muphi. Bafowethu ngiyabonga uninginike ithuba manje. Hey, nami ngithake ngisike elijikayo lapha ingane zawethu. Ngibona umbono wami ngeke nibe ucontribute kule nkulumo enhle kangaka. Ngithanda ngoba ngixabana uyabona niyakhuluma nje. Ungangeni. Yeah. Sorry muphi ungangeni. Ingane zakwethu, bafowethu lapha ngifuna ukulipota na into lapho. Uyabona ngendlela sengibone ngayo. Ngiyangizwa kahle bafowethu. Ngiyakuzwa. Imake nzima. Khona ufuna ukusho? Khona ipoint engifuna ukulikhumbuza ngoba abanye bajoyina manje la kulo live wethu. Kulento esikhuluma ngayo ngane zakwethu. Ngisasho namanje. Sisho into esiyibona yenzeka ngamehlo eyenzeka emhlabeni.
imizwa asiyithatheni siceleni. Usho nje ukuthi mina la ngihleli khona ngiye ngibone kwenzeka kanje. Ngicabanga ukuthi noma ngibona ukuthi izinto zikanje. Yingakho singeke sixabane. Sivuma yonke into umuntu ayishoyo nomunye indlela asho ngayo, yabona. Akekho chemayo ukuthi kuphi okuright kuphi okwrong. Ngithi angivuselele lelo point lelo. Ngoba senzele ukuthi sifunde ukuthi ngenzele ukuthi sifunde ukuthi uma umubi la ehleli khona, uma ebuka izinto ngesintu, ubonani yena ngala engakhona. Nami ngala kwaChristian ngibona kanje, uyabona. Akunaphutha, akekho right akekho wrong, kodwa ubheka ukuthi ikuphi wena okungakusebenzela. Ngoba ikona oyobuzwa ngakho ekugcineni, ngoba unesizathu sokwenza into, ngoba khona i-outcome oyifunayo. Usungangena-ke muphi ushaya ipoint lakho. Ngiyabonga mhlonishwa ukukhulumisa kwesoko. Ngiyabonga abafowethu. Cha, wengane zawethu mina mangibuka ukuthele ezinye izinto uyabona umqondo wethu ukhandiwe ukuthi ungayiboni. Vele ifihleke emqondweni singayibona ngazi kanjani uyabona. Uyabona mangibuka abafowethu inkinga eziningi esibhekene nazo spiritual. Uyabona nje most of our problems basho njalo ngesilungu. Most of our problems are spiritual. Uyabona ngisho. Kuukuthi ngenxa ukuthi thina si-understand ukuthi spiritual yikho futhi hlezi sehlule ezinkinga esibhekene nazo ngenxa ukuthi si-approacha with a physical effort. Yabona into engisho. Yeah. Ngizokwenza isibonelo nje. Ngisuka emakhaya mina ngisuka ngapha emakhaya le ndaweni emakhaya ngeke ngisho ngisukaphi. Abantu engiphila kubona emakhaya abawona iChristianity and abakholwa lento yokusindiswa, abakholwa futhi lento yakashembe. Kodwa they are involved ey'ntweni eziningi ezi-spiritual. Kodwa bona babona ukuthi into abayinvolva kuzona zi-spiritual. Ngizokwenza isibonelo. Uthola ukuthi kunenkinga emakhaya, umuntu kunenkinga emsamo, wathi ahamba enyangeni, imtshele imkhulumele ney'nto zayo inyanga, imnikeze izinto lapha kuthiwa sebenzisa zilunga izinto. Leyo practice leyo i-spiritual. Ngoba ilungisa izinto ebezi-wrong ekhaya. Kodwa ongeke ukwazi uyi-analyze kahle ngehlo eli-physical ukuthi izinto zilunge kanjani. Unikezwe nje izinto ey'thize. Wathiwa uthinte laphana, ukhulume laphana nalaphana. Zalunga izinto futhi, yabona ngisho. Sorry Mubi. Yebo mhlonishwa. Kulento oyishoyo khona into engifisa ukuthi siyi-identify. Uyabona lo osuke nenkinga eya enyangeni. Usekhona? Yeah. Loyo muntu loyo khona i-cause and effect, khona into eyenzakalile physically emphatha kabe emoyeni bese ecabanga ngomqondo ukuthi khona into engasahambi kahle la ekhaya. Bese imphusha lento ukuthi akaye kumuntu ozobona ngale ngeso likamoya. Kodwa isuke ikhona into la egcekeni noma emzimbeni noma ngokwengxoxo eyenzakalile. Angazi noma uyayizwa lento engiyishoyo. Ngaphula ulimi kancane nami mfowethu. Ungangiphuli. La ake sibuke-ke i-origin spiritual egcina i-resulta to physical. Ngizokwenza le example ngoba ngisuka emakhaya. Uyabona mina emakhaya ngiyazi ukuthi yakwazi ukuthatha umuthi ukhwife intombi ekude nawe. Uyikhwifa ukuthi ikuthande. Awuyifoneli ukuthi uthi ngithande. Uyayikhwifa. Bese kodwa umphumela wento oyenza wena ukini yona ikubo. Izwe sikuthanda isifuna ukuza kuwena wena uyazi okay ngoba singifonela nje into yami isisebenzile. Ake ngikwenze le example yesibili. Example yesibili uthola ukuthi emakhaya kunomuntu uzofika emakhaya mhlawumbe lento zakhona ethothi umuntu ofika abeka into vele siyagula umuntu ekhaya. Into echelwe egcekeni nje ingane seziyagula. Ngemphumela ephysical emzimbeni ngenxa yento eyenziwe spiritual. Ngoba phela umuntu mase ubeka into wena weqa bese usuvuvukalwe emlenze. Sekuyi physical manifestation leyo yento eyenziwe spiritual. Yabona into engishoyo. Ngizama ukuthina mfowethu ezimathe zisinazo izinto ezidila zisi-affecta physically but ukuthi uma uyilandela kahle impande yazo zisuke zisuka spiritual. Cha ipoint lakho Mubi ngiyalizwa is taken, kodwa ngisacela ukuthi senze kanje ngoba ngithola ngilishayela manje lolu hlelo. Ulithando angingamshiyi ngaphandle. Lithando phefumula bhuti.
Ngiyabonga Kodwa my brother. wathi bayiphothi lami. Besafuna ukubeka kodwa Yeah, lisaqhubeka. ipoint lakho Mupi ngenzela ukuthi ngithi ngizobuya kulo ngoba mina ngeke ngiqamba manga ipoint lakho ngiyalizwa futhi liyiqiniso kodwa ngicela silibambe nje kanjalo. Amen. Ngiyabuya kulona Lithando, over to you mfowethu. Yebo mfethu, ake nginitshele kanjena mina. Nginibrifele right nje, I will try to be quick. Yeah. I'll try to be fast as I can. Yabona mfethu, ngikhulele e-Eastern Cape, right? Into witchcraft, it's something that is there, exists, right? So kunama attacks engangahlangana nawo at a young age. Ngaze ngaba nama feeds. Athi yabona leso sifo leso sokuwa ngazi isizulu kusho kanjalo. Ngahambisa kumama wenyanga. And I had ama vision engangiwabona mina imbone engiyibona kumina izinto ezingi-attack zingithorment. Izinto eza spiritual lezo, right? Ngaya kulo mama wenyanga. Wazama umama ohluleka. Ngikhumbula there was a stage la wakhuleka khona naye. Because wayesezamile yonke into. Okay? Then ngangikhulele esontweni, right? But I was not serious noma ngithi mina ngangaqondi noma ngangawuthola umusi. Yes, ngisebenzisa igama lomusi. Right? Ngase ngiza la eKZN, right? Ngakhulekelwa. Okay, okunye kwahamba okunye kwasala. Fethu mina ngangisonta ngizenza zonke izinto esontweni. But it was the same lifestyle enganginayo ngenkathi ngisakhula ngisemncane. Wenza izinto ekuthiwa izenziwe esontweni. But inyama ikuhlula ikubusa. And for 15 years ngangikwenza lokho. Then ngase ngiyama esontweni ngangaya ngahlala. Yabona mangihlala mfethu khona la ngangishaya khona uvalo ngithi mina hey mangifa ngila. Izulu ngeke ngilibone. Yabo nje lo fear le yangishaya. Then bengiye ngihlala mfethu engadini ngispend iweekend. Njengoba ngihlele engadini mina angazi kwenzakalani. But iBhayibheli umoya wami uyalazi. Ngoba ngakhula ngilifundiswa, right? Then mfethu I will say 5 years ago ngaqala ngayibona lento okuthiwa umuntu uma ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha. Konke okudala kuyedlula. Konke kwenziwa kube kusha. Yabona into ngisho ayinokuthi abanye yinganokwane kona kodwa ngicela nibe patient ningizwe. Okay, whoa. Ikuphi kuJesu Kristu? I just want to follow you logic. Ikuphi kuJesu Kristu? Wait. Aphela mfethu. Ikuphi kuJesu Kristu? Ngiyakuzwa ukuthi uma kuJesu Kristu Relocation. kuba isidalwa esisha. Ikuphi? Yeah. Ubukhona bakhe mangabe kukuwena. Kanjani, like explain to me. Kanjani? Yabona mfethu, it's a mystery. Yinto le nje uma ngikutshela mfethu ngithi mina yabona nje uma sisebenzisa nje manje i-common sense. Lento le. Lalela ngane mama usonjafa. Ngizokunika manje ithuba wemupi. Nizoyiluza lento. Uyabona mfethu khona izinto esilimited kuzona. Ngokuhlakanipha ngokuqonda ngokwazi kwethu. So ngeke ukwazi ukungitshela ukuthi lo Jesu utholakala laphi mangimfuna. Ngeke uzukwazi if you have to guide me. No, there is no specific place. Yabona lento ibuyela. Yabona nje makhuluma nawe nje. Njengoba ngikhuluma na ugcwele yonke indawo useChina. UseMalawi, he is everywhere. Awuthi ngiphawula. Okay, asibambe Lithando. Ake sibambe la Lithando. Ake sithethe nangu Mupi ipoint lakhe ngeke ngalibamba, ngaligosha. Mupi usaqhubeka nepoint lakho noma interjection okusho. Lento ibuyela to the same point ebengikhuluma ngayo ukuthi izinto ezenzeka emhlabeni spiritual and sometimes must explain kwabanye abantu they don't make sense what spiritual yabona ngisho. Uyabona nje mhlawumbe singangayizwa kahle lesho uLuthando.
but into ezi-spiritual ziyakudida ngizokwenzela isibonelo nje uyabona umuntu xa ungenwa abadala ungabuza umbuzo ungene kanjani abadala baphi kodwa uyamuzwe lalela ezwa into ikhuluma naye bese kutshela izinto ongazi umtshele zona athi hayi wena nokuthi kodwa uma ngathiwa ufuna incazelo yokuthi bangene kanjani abadala bapha abadala akekho uzibabone but yena ikhonte kuyena futhi uyayizwa kuyena futhi uyayizwa uma ikhuluma futhi akutshela izinto eziyi-reality ngawe ezi-past yakho ne-future yakho futhi ngizama ngicela ukuyihlakaza uma usuqedile Muphi khululeka ngoba mhlonishwa uchange unalo ibhodi la ngemuva. ngizama ukuthini bafo this thing goes back to spirituality yabona ngithola some things are so deep spiritually to a point where a human mind cannot understand yabona ngithola Umuphi la aqala khona. Umuphi on the right track. Njengamanje ngi-expressa umbono wami ngawe Muphi lento oyishoyo ngoba ngithe asiyibambe ipoint lakho. You are on the right track ngoba angifuni ukuthi uzoba limited la. La sinama plane awu-3 of existence. Physical, mental, spiritual. Physical is the last plane ekhona ngoba nangu umzimba. Mental awubonakali. Spiritual nawo awubonakali. So ayikho into eba physical ingaqalanga yaba spiritual. So lapho you are on the right track. Irreligion iyavuma ukuthi kukhona amandla spiritual enza izinto zenzeke kodwa ayitadisha ukuthi how does this power works. Spirituality ke sona sizokutshela ukuthi lamandla angabonwa asebenza kanjani, inature yawo injani futhi atho uxhumana kanjani nawo futhi akuphi ngoba ispirituality sihambelana nani nebiology ngoba ibiology umzimba wakho. Ngicela ukungena kancane awafreeze madoda. Spiritual bese kuba nomzimba Sakhona changes. umhlonishwa ilonko yakhe yastaka man kanti ngifuna ukumlalela kahle before ngicomment ngoba khonto ngifuna Kodwa ukuyiphawula bafethu yabona mangabe ukhuluma ngendaba ukhuluma noJesu. Wona ngisukuye unakekelekile. uyasizwa changes. iyahlupha network yakho Indaba bese ngibuye ngalahleka yini. Ya ubusulahlekile. Mr. welungane we bathi MT awume ngiphawule kancane man wazini mfethu yabona into ukhulume ngendaba ye spirituality and understanding spiritual power ukuthi what is behind it ake ngichazele yabona ile spirituality is very deep baba uzokuzela isibonele ngikukhombise one part of spirituality dark but esiyibona daily futhi esiphila nayo every day for the dark this day segmented to me yokuthwala noma ukulanda amandla yabona ngisho is very common yabona ngisho is very that is one yenye izinto leyo eso practical esingayikhomba sithi nangomuntu owumphumela we spiritual power angisho ukuthi akuyona kaNkulunkulu dark but ngizama ukuvezela a true example of a spirituality esibona every day abantu baphumela abanezimali they are doing things kunemthetho kumele beyigcine wonke engishoyo ukuze lento yabo izohlezi i-sustained izokwazi ukuba provide imali lento ni dark wonke engishoyo ngizama ukuthini I'm trying to show you a dark part of spirituality. Ake sichaze Muphi ke spirituality ake sichaze ukuthi kanti kahle hle yini mina ngiyakuzwa mina kodwa ngifuna ukuthi khona bezokwazi nokubuzwa ngikuprobe ngama questions. Ungachaza uthi yini ispirituality noma ispirit ake siqale lapho nje. Yabona mfowethu akuyona into le complicated noma deep kakhulu. Uma uthi nje spirituality you are talking about things that are happening in the spiritual realm. Ayikho definition mhlawumbe complicated. Uma uthi nje this thing is spiritual automatically you are saying this is something that happens in the spiritual realm. Only a person who understands the reality of spiritual realm can understand le nto ishoyo. But ayikho into deep ne complicated ngegama le spirituality. Shuthi izinto ziqala lapho azigcini lapho. Ziqala lapho. Initially lapho. Ilaqa khona izinto. Angithi yabona mngane wami ngeke le example. Yabona wena ungahamba uzihambele kanti kunomuntu obiza igama lakho somewhere bathi ama altars
somewhere in a certain altar obiza igama wena wazi wayihambela nje futhi umuntu wambona every day but walibiza igama lakho lento ayenzayo kuwe eyedwa endlini ebiza igama lakho he's practicing spirituality lento ayenzayo izofulfilleka la before ivele kuwena wena isivela nje kuwena into esiconfirm ya stamp yathola istamp spiritually then Hayi manifestation mfethu ngiyakuzwa muphi ake sidedile nangu unzima yampo unzima. Ngizocela-ke manje ukukhuluma iy'mfihlo ke njengomuntu ophila sonke ningangizwa kabi sonke siphila in the spiritual world kodwa i-understanding ayifani ngokwamandla ethu. Nansi imfihlo engicabanga ukuthi umuphi uzophenduleka kuyona. Ngike ngayisho lento mesiqala i-live. Yonke into esizoyenza bantu benkosi changes la uhleli khona uhleli endlini angithi Yes. uma uya enkonzweni la kukhonzelwa khona abazalwane kuzobe kusesontweni noma benikhonzela ehlathini noma benikhonzela kuphi kodwa kuzobe kukhona la emhlabeni kaEd angithi. Yeah. Uma mina ngihlaba la ngihlaba khona imbuzi yami noma ngishisa noma inyamazane noma ngabe ngiyini eyikhambi engiyenzayo yesintu kuzobe kukhona la emhlabeni angithi. Kuthiwa kunomoya oyingcwele kusho njalo angithi. Yeah. Uyakwazi ukubona indawo enomoya oyingcwele na ngamehlo. Uthi yabona nje mawufika ngaphansi kwalesa sihlahla kunomoya oyingcwele. Uyakwazi ukubona lokho. Uyakwazi. Ubuke lana. No, awukwazi ukubona indawo ukuthi nomoya. Awazi ukubona with the naked eye. ngingaphendula mina Hayi, Ngisacela ukujula nje muphi bese Nikane ithuba. Asinikane ungiphendule nje kancane bese uyangishaya noma uede kulokho engizobe ngisho noma ulungise la ungezwa khona kahle. Ngiqonda ukuthini ngale mibuzo engikubuza yona. Ngiqonda ukuvezi ngifuna ukusivezela sonke ukuthi ngokuhlukana kwethu endaweni siphefumula umoya owodwa yabo lo moya ophefumula lapho yiwo leyo nguphefumulayo. Uyayizwa lento engiyishoyo. Yeah. Okay ngizosho la ngathwasa khona mina ngafundiswa lento ukuthi igama laleyo nto uthiwa umoya kaNkuluNkulu kodwa siubiza ngomoya wendalo ngoba ukhona yonke indawo akukho la ungekho khona ukhona ngisho phesheya umoya. Leyo nto iwubufakazi bokuthi umoya kaNkuluNkulu ukhona yonke indawo. Uma mina ngiphethe isikhafulo la esandleni engisithathe enyangeni ngisiphetha emoyeni ngithi wena sibanibani wakabani leyo ntombi le ngiyibizayo. Ingakho ngithe ekuqaleni kulezi zinto lezi esizenzayo physically sisenza physically uphephetha la emoyeni usho ubiza igama lentombi ihambe lento emoyeni lo engikhuluma ngawo ifike ngale ngaphesheya kuleyo ntombazane bese kuhlukanisa lento le ithi lento lentombazane le okade uyiphephetha iyakwazi yini na uma kuukuthi cha leso sikhafulo sakho siphenduka into echithayo ungase uzakhele isichitho uthi uhlangana naye ivana icasuke kunyanyi. Kodwa uma kukade kuyintombi obukade uyibingelela sawubona ntombi unjani isiyazi ukuthi uchanges lo sekuphakathi nendawo ukuthi izizwa kanjani uma uthando lukhona luyaqhuma liyaphakama. Sisebenzisa wona lo moya lo wodwa kodwa umehluko ukuthi uzothi lo abantu abadala ngala nothandaza uzobe eguqile ecimezile athi inkosi ngiyamcela bandla ngiyamthanda usibanibani spirituality lokho kodwa ngizama ukuveza ukuthi sikubiza ngamagama angefani khona uzothi usebenzisa isintu amakhambi noma ubuthakathi besintu omunye uzothi usebenzisa inkolo ngesilungu bazothi abanye bazothi consciousness isilungu leso mina ingakho ngithi umoya ngoba ngikhuluma isiZulu understand ngegama elithi consciousness ukuze ube right akunaphutha lapho
Kodwa as long as u-understand ukuthi sikhuluma ngomoya ekugcineni ngento eyodwa eyi-one, sihlukanisa ngamagama angefani. Abanye bazothi uJesu ongipha intombi noma uNkulunkulu, omunye uzothi abantu abadala, omunye uzothi idlozi. Kodwa kuya ngawuthi uyi-athende kanjani. Bese ngizoshaya ipointi lokugcina-ke. Nanti ipoint. La esintwini umsamo wakaZulu unohlangothi oluhle oluthi wena yenza kahle. Luphinde futhi lolu hlango thola imoto. Hawu ngiyabonga abantu bakithi abanginikeza imoto. Uma sekunezinkinga ezobhekana nazo, kuba khona ama-solution esintu kuthiwa hamba kwenza izinto ngomsamo wama-solution. Enkolweni uma unenkinga kunendlela yenkolo yokulungisa ama-problems osuke unawo. Ngiqonda ukuthini? Ngiqonda ukuveza ukuthi zonke lezi zinto zinobuhle nobubi bakhona. Enkonzweni uma unenkinga thandaza. Esintwini uma unenkinga qhuma. Uyayizwa lento engiyishoyo noma shisa impepho noma uyenzani. Kunobusathane nokukhanya kwakhona. Kunobusathane nokukhanya kwakhona. Asifundeni ukuqondanisa izinto. Angani noma ngezwakala yini? Yeah. Ngisekhona. Yeah, ngicela ukuthi Ngoba sengiyaqeda. Sengiyavala. Yeah. Yeah. Sifunde ukuqondanisa izinto ukuze impilo izokwazi ukuthi iye phambili. Into engiyibonayo kuthina kuzwakala ngazuthi kukhona ofuna ukuphusha ukuthi nakho right ukudlula okunye. Mina ngiye ngithi indalo ezosenzela lokho. Indalo izolokhu isikhiphele imiphumela ukuzitshengisa ukuthi ikuphi okwakudaliwe. Kanjani na? Changes mawulele uyaphupha. Awuliceli iphupho ozoliphupha. Kodwa khona ozothi uyali-influence. Akekho olala ecelile ukuthi angaphupha nemoto noma ezothenga imoto. Uyayibona leyo nto. Kodwa liyakunika iphupho noma isibonakalisa isithombe ukuthi into ethile usungayidonsa noma usuyidonsile ngokukamoya. Physically you must work to get that car. Kodwa spiritually it has been obtained. Uqinisile as above so below, as below so above. Yazini ke ngicela ukuthi umthetho wami ngo-half past la ngicela ukuphuma. So ngizocela ukuthi umuntu mangimnika ithuba manje arepap. It was just an open discussion. Luthando ngicela ukuthi ushaya ipoint lokugcina ngoba vele inhloso akukona ukuvumelana la. Inhloso ukubuka izinto on different angles. Yeah, ngicela ukuthi uqoqele Luthando bese nomufi lapha ngiyamnikeza ithuba kanjalo ukuze sikwazi ukuthi sikhululeke. Over to you ke Luthando. Yabonga my brother. Okay, mfethu mina khonto engifuna ukunitshela yona mina. Noma khonto engifuna ukuyisho. Uyabona inkululeko yangempela imahala. Awukhokhi lutho. Uyabona ukuphila. Mina ukuphila ngikuthola manje uma ngila angikhokhi lutho. Angenzi lutho because ngisembusweni wezulu. Angikhokhi ngisho even isenti. Umehluko omkhulu because kwezinye indawo komunye umbuso kuyakhokhwa kodwa embusweni kaJesu yonke into imahala, everything is free. Ngifuna lokho bafethu nikwazi lokho. Awukhokhi lutho. Yabona healing is free. I-deliverance is free. Yanikelwa nje. Yonke into mfethu embusweni kaJesu imahala, it's free. Yabona mangabe ngifuna i-healing akukho la ngiyakhona. Ayikho into engiyenzayo. Ayikho into engisithengayo ngisihlanganisayo. Imahala, hala. Yanikela nje. Ipoint lakho. Ukhuluma Cha imnikelo yini? I-offering. Lalela mina ngikutshela ngomuntu osembusweni. Yes, angikhulumi ngomuntu mina ongekho embusweni. Uyabona ongekho embusweni uhlangana nezigebengu ezimkhokhisayo. Umnikelo owani Luthando siyabuza nje Igebengu. Oh kufanele sinikele.
akufanele sinikele. Ngithi mina Phawule phela. Anikezeni umuphi ithuba, siyanikezeni umuphi ithuba. Kodwa angiphendulanga changes uthi umnikelo singabe sisanikela ngifuna ukuzwa lelo mina. Lalela. ukunikela kephi? Ukuphendula. Enkonzo Ngeke yethu. siyagoqa. Ngithi Ngeke mina siyagoqa njalo. ngithi mina healing ukuphilisa ukuphulukiswa kumahhala inkululeko angikhokhi lutho. Ngibuza ukuthi uzwakele, Sofisa uzwakele. siyakuzwa Luthando. Zima asinikeni umuphi ithuba. Amen. Yami. Amen. Ngiyabonga ithuba. Bafowethu uyabona ke nami sengisikela ijikawo sengivala. Uyabona ngisho ngathiwa ungahlakanipha kangakanani ufunde kangakanani ube nolwazi kangakanani ube informed kangakanani lento zabo zobani lezi zabafundile enlightenment what enemy. Kodwa uyabona there situations ezikuvalele khonini la ubona khona ukuthi yabona njengamanje lesime ikusona azimbili into engiyidingayo ngidinga uNkulunkulu mangathi ukhona wonke umuntu ophila emhlabeni you find yourself in the situation yokuthi uyabona njengamanje lesime ngibhekene naso asidingi inyanga asidingi sangoma asidingi umthandazi asidingi umfundisi sengidinga uNkulunkulu la ngakhona. That is why uma sekubhetha kahle i-atheist la abantu bathi bakholwa uNkulunkulu base kubhetha kahle sekubhetha indoda siphefumula umphefumulo wokugcina ithi we my God weNkulunkulu yilapho ubona khona ukuthi umuntu uyamdinga uNkulunkulu as long as uphila emhlabeni uyamdinga uNkulunkulu kodwa phela ungaphika nje phela mawukuthi ngenxa ukuthi information iningi you are being fed of this information you are being enlightened this side and this side but ekugcineni you know deep down ukuthi when you are cornered and situation is so tough enough yeke ukuhlakanipha kwakho nemfundo yakho ne-success yakho ne-development kodwa uma usekhoneni kahle usubona ukuthi la I'm facing life or death. It doesn't matter ukuthi ubani whether usatanism ubani uma usubheka u-life on death la ekhanda lakho awutshelwa umuntu ukuthi ubafuna umbize manje uthi my God uNkulunkulu ngicela ungisize la usubheke khona ne-situation etough. Sengiyayirepha ke indaba yami manje namagama amogcina in my life kade ngaba khona sengiminyaka eminingi ngiloko 30 manje kunezinto affecte ama-communities eziningi solution yakho engakatholakali namanje. Enye yezinto engicabanga ukuthi ngayazi nonke i-common i-issue ye-satanism. I-satanism akekho ngekwazi la nifamilia sonke sayazi ey'koleni ikhona ey'ndaweni zethu ikhona endawo omnandi ikhona into edumile epopular and into esiyikhomoni kakhulu ngoba into esiyipublishwayo sikhulunywa naku-media. Ingane yakho uma ingene ye-satanism ufuna wazi ukuthi awukwazi ukuyisa enyangeni yoyelapha. Uma ingane yakho ingene umoya we-satanism awukwazi ukuyisa kudokotela into leyo esidinga ini from my experience ngokwazi kwami ngizokutshela into from my experience. Once ingane yakho yakule situation leyo idinga umuntu ozothandaza. Ungayisa enyangeni ungayisa kusangoma ungayisa kubukuphi isangoma kasowenza ibe worse ungayisa kubukuphi uma kusefika lo stage leso the only thing you need is God. Noma ngathiwa ukiphi power yamandla spiritually but at the end you need God. Amagama okugcina la base kahle engathi you need God engithi you need Jesus. Mhlawumbe ngibeke kahle mangibeke kanjalo. Amen. Ngiyaphela lapho. Wethu asibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Yeah. Awuthi nami ngigoqeke changes. Yazi wethu. Njoba bengishilo siqala bakwethu itopic noma isihloko namhlanje ukuthi imizwa eceleni siyaxoxa nje sikhulisane ukuze nomunye ezosizakala. Asizile ukuzomema noma ukuzochema kodwa sizonikeza imiqondo yethu ngokuxoxa kwethu besibancane thina besixoxa ziningi izinto ezenzakalayo enkolweni ngokuhluka kwethu nezimo ezakhayo kodwa bengifisa ukuthi sifike esigabeni sokuthi into engiyifisela umuntu ngifisa ukuthi umuntu kulokho ahleli kukona abe neqiniso ngaphakathi kuye akhululeke. Ngikushiso yini na ngiya kuleli point likaMubi khona lento ayishilo manje wathi uma usuphakathi kokufa nokuphila khona imfihlakalo epersonal kwenenzakalayo eyiqiniso phakathi kwakho nomoya lo engushoyo okuthiwa umoya wendalo umoya womhlaba lo esiuphefumulayo sonke ngoba siphefumula wona. Iba neqiniso kuleyo nto
ngoba kuko konke okwenzayo nosuku-accumulate-ile physically and spiritually la emhlabeni kukhondishina umoya wakho. Ngenza umzekelo, uma uLuthando ejabulile ngenkolo yobuChristianity imsebenzela emphefumulweni wakhe ejabulile, mina anginankinga. Okufanele kwenzeke akangivumele, angamukele nami ukuthi yazi nami ngijabulile ngala engihlaba khona imbuzi la ngihleli khona noma la engcinda khona, umphefumulo wami ujabulile. Uma sesihlangana ngibona umuntu noma ngibona umfowethu, unjani mfowethu uyaphila, naye abingelele, hawu sawubona njani siyaphila, sidle inyama mesidla inyama ngaleyo ndlela, uyabo. Uma nginenkinga engixakile esintwini ethi hayi ngeke mfowethu awusondele ngapha singene enkonzweni siguqe esithandazo ukuze usizakale, leyo nto leyo ikhona iyenzeka. Ngikhuluma from experience. I've been helped by abathandazi mina. La ufika khona nihlale phansi nixoxe nikhuleke ube right uphile. At the same time there were situations la ngigula khona ngiyobuya esibhedlela kuthiwa hayi thola umuthi othile uphuze ngiphinde ngibe right. Akusho ukuthi sengikholele emthini, umuthi wenza indalo yawo ukuthi lo muthi kwathi umuntu uma ephethwe izinto uyolapheka izinto. Awuhlangene umuthi nenkolo. Umuthi uhlangene nendalo yawo ukuthi lo muthi uma uphuza uvuvuka lamehlo noma uyayizwa into engishoyo. Ngiyacela nje sabantu bendalo ukuthi singayifaki inkolo la ingekho khona. Awusebenzi umuthi ngoba ukholelwa kuwona. Wenza lento le odalelwe ukuthi uyenze kuphela. Awenzi enye into. Mawuphuza amanzi azokunikeza ama benefit ukuthi amanzi ayedalelwe ukuthi uma waphuza enze lokho emzimbeni wakho. Ngisho ungakholwa manje ukuthi la manzi mengiwaphuza azongisanganisa ekhanda, ngeke usangane ekhanda. Ngeke. Singabheja imali onayo. Asiqondanisi indalo ukuthi amanzi uma waphuza akhipha lokhu uzojuluka azophuma. Uma uphuza izinto ezinje zenza lokho emzimbeni kanjalo. Uma ukholelwa kule nkolo uthola lokho bese sibuka ukuthi lento okuthiwa uma ukholela kuyona uzothola lokho kuyenzeka yini na. Uma ukholela kuShembe ethi umuntu ngisizwe unyazi kwenzeke lokhu nalokhu, hawu siyabonga kwenzeke into akholelwa kuyona, akunacala ujabulile. Asijabuleleni ukuthi ujabulile lowo muntu, ngoba nesigebengu siyakucela khona kuJesu sithi Jesu ngicela ukuyomdubula uchanges, sifike sikudubule sizobuza umbuzo obucayi ukuthi uJesu uvumile yini ukuthi ufe na, ngoba sizocasha ngezwi elithi uyapha aphinde athathe. Mina-ke ngolwami uhlangothi ngazi ukuthi uNkulunkulu uyapha kuphela, akathathi uNkulunkulu uyapha cause wakha okuhle. Kodwa angifuni-ke sijule lapho-ke kodwa engikushoyo bafethu siphefumula umoya owodwa. Wethu asibonge kakhulu ngesikhathi sakho nzima namhlanje mfowethu, kuhlezi kwintokozo ukuthi ube khona signing out Ngithemba ukuthi asiphazamisanga muntu emoyeni. Inhloso bekungekona ukuphazamisa umoya, bewuthi nje sixoxe ingane zakwethu, umuntu azibheke yena, akheke akhule kulokho akholela kuwona, abheke nemivuzo yakhona, ngoba individually nami ngiyobuzwa ngelinye ilanga ngokomqondo wami, ngemisebenzi yami yeminye yayo le no changes kanjalo. Nawe la uhleli khona kulokho okholela kukona uyobuza ukuthi mawukubuka wena uwena uzwa kanjani ngaphakathi kuwena, how does it make you feel wena. Ukona kuyobuzwa ngakho ukuthi wawuphathe kanjani mawuhlaba imbuzi. Mawuthi hayi ngangijabula Nkosi, hawu ngoba sakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu ngiyacabanga ukuthi nawe ujabulile ngoba ngisuke ngijabulile. Uyazazi wenza into wrong. asivale mfowethu. Hayi sesivale. Yaziya Luthando ngokugcina mfowethu ngiyezwa bathi ubadayisela imvana ubayidayisela ngeJesu. Okay, ngicela ugoqe nawe ukugcina mfowethu bese ngiyabalenga. Okay, ngiyabonga kakhulu mfethu. No, indaba kaJesu mfethu ayambulwa inyama negazi, ngamanye amazwi ukuhlakanipha kweli lizwe. Masisebenzisa kona. Okay mfowethu. Ngeke. Ya ngiyabonga, yazi ushawe isikhathi mfethu, ngiyabonga kakhulu.
la ngiyabona ukuthi we lokungane weza nithi awuthi ngoba anginawo umngcele kakhulu angazi mhlawumbe ukuthi eh uthunywe ntoni kanjani zanithi kwasha kwacisha. Let me just hear ukuthi ikuphi ufuna ukusho khona sengivalile nje. Hhayi-ke wabaleka kanjalo-ke at least I've tried ukuthi ngikudedele but ke sengivalile-ke manje-ke ngithi yabo because I knew ukuthi indaba yani ye-religion I knew it for a fact indaba ye-religion ukuthi ihambe ibanga elide kangakanani. Sibonge nje Nzima ya sibonge umuntu bezwakalisa izimvo zakhe open platform bekuyi-open discussion. So uma kuyi-open discussion ke suka wonke umuntu ezozwakalisa uvo lwakhe. Angithi akekho becontrol omunye la indaba nje behamba kanjalo. So ke sengishayela isipikile ke sokugcina ke ngoba phela ngishaya ama-concluding remarks lento ekuthiwa ama-concluding remarks njengamanje. Nama-concluding remarks i-benefit ke le yokuba i-host ukuthi kugcina wena i-benefit yokuba i-host ukuthi kugcina wena la bayazi-ke abantu abangilandelayo bayangazi ukuthi mina ngimiphi nendaba yani ye-spirituality la uChange Zakash uma usulandela uChange Zakash uyazi ukuthi ulandela ini lapho ulandela umuntu ocabanga kanjani. It's either you take it or you leave it. Kodwa mina ngisuke ngizokutshela ngendlela mina engibona ngayo nengineproof yayo yabo njengoba nomunye neproof yalokho aneproof nakho. Siyazi musu wangilandela isikhathi eside uyazi ngendaba yesonto nokukholwa uyazi ngendaba ye-religion uyazi ngendaba kaJesu wazi izinto eziningi mawukuthi usanda kungilandela I cannot explain manje ukuthi everything. Go to my videos ulalele khona uzothola ukuthi ngoba kwakona into ekuthiwa uJesu uzothola ukuthi ayikaze abe khona umuntu ekuthiwa uJesu. So angizibuki izinto ngeso abantu abazibuka ngalo ngibuka ngokwe occult ngendlela ejulile. So la into ekade siyenza sizama understanda into infinite nge-finite mind. Kunzima kabi ukuthi ungathatha ibhakede ulifaka enkomishini kuzoba inkinga ukwenza lokho. So that is why ke uma kukhulunywa ngendaba ethintana ne-spirituality nomdali no God and all those things kuba inkinga ngoba ingqondo yethu i-limited and finite kodwa izama ukucabanga into e-infinite. Uma ngitshela umuntu nje manje la ngithi mina we are having the infinite now. Ayikho into ekuthiwa i-past, ayikho into ekuthiwa i-future. The life is happening right now. There is only the infinite now. Lokho kubona ngathi kuyi-past nokuyi-future. Leyo nto ama-snapshots enziwa ingqondo yakho ayikho into enjalo ayikho like reality practically noma ngokokujula kwempilo ayikho into ekuthiwa i-past i-future i-illusion le uzokwazi lokho wangithi yabo. So ngikhuluma ngani ngento ejulile. So I don't want to say much. If you know me ungaqala ukungibona manje uyazi kade esho ke la uIsaac ethi akajabulile namhlanje ngoba badayiselwe ngeJesu namhlanje. So akajabulile neze hayi Ice beku omunye ulive namhlanje beku live nje omunye nje ulive yabo. Kodwa ke siyazi ukuthi phela asihlezi sino live abakhuluma nge-religion angithi uyakwazi lokho. So ngiyavalelisa ke ingane zawethu njengamanje ngiyathemba ukuthi yonke into ihamba kahle lapho. Ngiyathemba futhi ukuthi uzothatha lokhu uthathile lokhu ukuthathile une position yakho nawe omikuyona ngithi yabo. Kodwa mhlambe at some point in time
ngibhede ngiyi-signing out ngingaze ngibhede network ibisihlupha-ke though